Salangizwa kuthiwa intandane makhothwa ngunina ba angali ngiyavuma ngoba ngazi mina ngakhuliswa ngugogo. Salangizwa kuthiwa intandane makhothwa ngunina ba angali ngiyavuma ngoba mina ngazi akhuliswa likhehla lami ukhona. Salangizwa kuthiwa intandane makhothwa ngunina ba angali ngiyavuma ngoba mina ngazi akhuliswa ngugogo wami uMazilankathi. Salangizwa kuthiwa intandane makhothwa ngunina ba angali ngiyavuma ngoba mina ngazi akhuliswa ngugogo wami. Salangizwa kuthiwa intandane makhothwa ngunina ba angali ngiyavuma ngoba mina ngazi akhuliswa likhehla lami ukhona. Ngicela lebashayele izandla ngalo msebenzi omkhulu abawenza empilweni yami ngoba bebekwazi ukuthi ngizilangisa ngandlela ngami nandele embatheni na. Ngicela lebashayele izandla ngalo msebenzi omkhulu abawenza empilweni yami ngoba bebekwazi ukuthi ngizilangisa ngandlela ngandele embatheni na. Ngicela ingoma ezinkulungwane ngiyokubonga ngayo ikhehla lami ukhonto noma ngabe sewelimathi zamnyama mina ngazinyo ufikelwa ngubani na. Ngicela ingoma ezinkulungwane ngiyokubonga ngayo ikhehla lami ukhonto noma ngabe sewelimathi zamnyama mina ngazinyo ufikelwa ngubani na. Ngicela ingoma ezinkulungwane ngibonge ngayo Mazilanka ngokungikhulisa ngize ngibe yindoda namhlanje ngiyinsizwa kungenxa yabo. Ngicela lebashayele izandla ngalo msebenzi omkhulu abawenza empilweni yami ngoba bebekwazi ukuthi indlela enhle ngangizilangisa ngami nandele embatheni na. Ngicela lebashayele izandla ngalo msebenzi omkhulu abawenza empilweni yami ngoba bebekwazi ukuthi indlela engizilangisa ngandlela ngandele embatheni na. Uvohlosa ubungobe somhlatho ngehlala ithambo sasola amabala sihamba sabi ke enkosini. Ngithi ngikhuluma lezi ndaba nje angihambi ngedwa ngihamba le ntombi emaphupho ngithatha phansi eCholotsho esigabeni sakwaDinda. Ngithi ngihleli ngaphansi kwe-KK Studio ngihleli lokuthi ngikhuluma lezi ndaba nje ngithunywe ngikhula inkomo ngimthatha phansi elwagweri koSogwana. Uthe kangibongele ugogo uNanjabulo uMazilankathi kanye lokhulu uNkomo uSajaha umjuza lo besekweli mathuza mnyama. Ngilethulele ingwane zakhamuzi kanye lekuphatha amandla zakoSogwana. Ngibonga uMahlahla uSekathabane, ngibonga ugogo uMadewa koSekajoyisi, ngibonga uSekakhona umdala uDube, ngisho yena uGabhajeni. Ngibonga wena Joel Nkomo kanye. Ngixoxe lawe Sindiso Nkomo, ngithi uNkulunkulu makalandisele. Kusho mina injolobhobho ekhathaze phansi esigabeni sikadibhela Khumalo, maqeda kwabhubhuka inhliziyo zensizwa ney'ntombi zakhona zithi ayishayi bulawo lethini ukasaphunga leqala. 1 1 yamazi, 2 2 lonke, 3 awutshelo kwakho. Ngithi sazoqhubeka njalo ngitshela lapho kwawela khona injulo xaxa phela ngoba ngiyazi mina. Ngiyabonga mfana Nduku ngesikhathi onike sona lokumbongisa okwenzileyo kugogo uMazila Nkatha ngokungikhulisa abangeze khona. Kutsho mina uKhulani Nkomo ngisuka phansi le esigabeni sakoSogwala eLwagwelu koMbomanzi. Ngiyabonga mfana Nduku, uNkulunkulu akwandisele.